Indigenous Knowledge Systems is IKS. Our forefathers were very ingenious. They lived happily and healthy so before civilization because of the knowledge they possessed. Do you know that if you have isfesane, you don't need to go to any doctor whatsoever. You just put it in the private part of a female. You put the sick finger and voila, you are healed. Sanibonani balingani mabungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthi Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Phambi kokuthi siqalise ebesikuhlelele lolu suku, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, cherished, and valued. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Please stay here. This is your new home. As you do that, please spread the word because this will assist the channel kakhulu. Namhlanje ngithanda ukuba senze umehluko phakathi kwenoveli, umdlalo kanye nenkondlo. Awukho umdlalo engizowusebenzisa njengesibonelo ngoba angwazi umdlalo owenza kanye nalombhalo wobuciko oyinoveli othi Bengithi Lizokuna. Ngakho-ke to play safe, I will just talk about the similarities and the differences. But with the poem, I can delve deeper into specifics because we all do the same prescribed poems. Umbhali wenovel wethula indaba yakhe ngokusebenzisa ulimi lweprose. Chaza ukuthi nje usebenzisa isu lokuchaza. Suke echaza umbhali uma ethi wayesesithathile isinqumo umhlengengidi. Empeleni wayekade asithatha eminyakeni eminingi edlule. Umehluko nje namuhla ngokuthi wayesenqume ukwenza okuthile okuphathekayo mayelana nesinqumo sakhe. Kwakumcacela ngempela manje ukuthi kwakungasekho ukuphindela emuva. Nanxa ayengawungabazi umqansa owawumgqolozele emehlweni, wayezizwa ekhululekile ngaphakathi. Ekugcineni ayesezofezeka amaphupho akhe eminyaka. Ekugcineni wayesezokhululeka aphile impilo okwase kuyiminyaka ayilangazelela. Sicaphune lesi sigejane samagama ekhasini le-12 ngaphansi kwesihlokwana esithi ngaphambi kwendaba. Umbhali lapha wethula umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo ngokusebenzisa isu lokuchaza. Lowo mlingiswa osemqoka ngumhlengengidi obhekene nenkinga yesinqumo ayesithathile. Kuyenzeka umbhali aphinde asebenzise abacaphuni noma osocashunwa uma phela ethula indaba yakhe ngolimi lweprose noma ethula indaba yakhe ngesu lokuchaza. Abacaphuni bethula inkulumo ngqo eshiwo ngumlingiswa thizeni. Sizovula ekhasini le-18 sifunde isigaba sesibili. Sifundeka ngalolu hlobo. Abe yisigodo nje umhlengi, angazi ukuthi enzeni, azizwe sezigcwala amehlo nakuye izinyembezi. Lokho esiqeda ukufunda manje useseyingxenye yesu lokuchaza. Ake siboneke manje ukusetshenziswa kwabacaphuni. I am very sorry Nontobeko.
Yeka ukukuthanda kwami okungaka mhlengi. Ngiyaxolisa bandla. Maybe one day I will be able to. Abindeke bandla, zimqaki izinyembezi. Kwenzekani-ke emdlalweni? Emdlalweni umbhali usebenzisa noma wethula indaba yakhe ngokusebenzisa inkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali ababili noma ngaphezulu. Angaphinde futhi asebenzise inkulumo kayedwana eyethulwa ngumdlali oyedwa. Ezikhulumela-ke phela njengoba ichaza le nkulumo kayedwana yedwa. Lokhu kuchaza ukuthi umbhali nguyena owethula le ndaba, kodwa abe asebenzisa abadlali. Sizwe abadlali kuyibona abakhulumayo, abafunze amagama athile. Yingakho nje emdlalweni sithi umbhali ungumlandi wesibili. Kanti enovelini, kule noveli le esikhuluma ngayo, asikhohlwe ngamanye amanoveli esingawazi, umbhali ungumlandi wesithathu. Umbhali wenkondlo simbiza ngokuthi uyimbongi. Yingakho kungafanele ukuthi sithi obhale inkondlo noma imbongi ingumlandi wokuqala noma wesibili noma wesithathu. Lokho kuliphutha. Uma ngabe ukhona embhalweni wakho wobuciko owusebenzisayo, hlala wazi ukuthi lokho kuliphutha. Asishiye lapho-ke. Imbongi iyethula kanjani indaba yayo? Iyethula ngemigqa kanye namabinza noma izindima. Bese lokho imbongi ekushoyo noma inkondlo emayelana nakho sithi kungumqondo osobala noma umqondo ocashile. Okwesibili, inkondlo, inovel kanye nomdlalo. Kokuthathu lokhu kunomoya. Umoya wenovel umayelana nesimo sabalingiswa. Ingabe bajabule, ingabe abajabule. Umoya womdlalo umayelana nesimo sabadlali kumbe abalingiswa. Kanti umoya wenkondlo umayelana nesimo sembongi ngenkathi ibhala inkondlo yayo. Okwesithathu, enovelini sithola ingwijikhwebu. Ingwijikhwebu yilokho noma isigameko thina esifunda umbhalo wobuciko ebesingasilindele. Ingwijikhwebu enovelini ingatholakala kusukela ekuqaleni kombhalo wobuciko. Ingatholakala maphakathi nawo, ingatholakala futhi ekugcineni. Kanti emdlalweni ingwijikhwebu isekugcineni, ingaba sesiphethweni. Ake ngithi mhlawumbe ngoba kungenzeka ukuthi umbhalo wobuciko ofundayo ongumdlalo awunayo ingwijikhwebu. Ake ngithi kufanele ibe sesiphethweni. Kanti enkondlweni ayikho ingwijikhwebu. Asikhulumi nje ngenkomba ngophawu lokuhlaziya oluyingwijikhwebu. Okwesine, kuyenzeka inoveli yethu ithi ukuba yinde uma ngabe umlandi ebeyiqondisa. Kungatholakala ukuthi yinde, ingathatha isikhathi eside ukuba mhlambe idlaleke enkundleni yokudlalela. Ngicela ukusho kanjalo. Yini eyenza inoveli ukuthi ibe yinde? Njengenoveli yethu ethi Bengithi Lizokuna. Yilapho umbhali
esebenzise abalingiswa abangabalulekile okungalula ukuba sibakhohlwe amagama abo, kodwa we will never be penalized uma ngabe sikhohlwe amagama alabo balingiswa, kodwa sivumelekile ukuthi sikhohlwe igama lomlingiswa osemqoka kanye nabanye abalingiswa ababalulekile. Ake sibone obani abalingiswa abangabalulekile. uZinhle waKhabonkuleko, uma ngabe ulikhohliwe igama lakhe, ungasho nje ukuthi intombazane abekade elamana nayo. Singamkhohlwa umfokaNhlumayo singasalikhumbuli nje noma singasasikhumbuli nje isibongo sakhe. Ngimkhumbula angisho yilona uNdumiso ngenkathi ephuza i-Carling Black Label ayekhuluma naye ukuze phela acoshacoshe ulwazi mayelana nepulazi likaNgidi. Phinde sibakhohlwe futhi abazala bakaXolani abafika ngenkathi uLungile ekhala ubumayemaye izingane zakhe zishele endlini. Isho bona Belu, uMthokozisi noSabelo abathi bangangena nje wathi lacu uXolani waphuma waphambana nabo waya kuMahlengi. Balingani bami nane bafundi, kungenzeka ukuba ikhona enye inoveli emfushane. Enovelini siye sithi inoveli yinde noma yemfushane, asinalo igama esilisebenzisayo. Kanti emdlalweni sinalo igama esilisebenzisayo uma ngabe inoveli umdlalo umude noma umfushane. Siye sithi isivinini siyashesha kumbe siyanensa. Ngezwakala ngisho sinegama elithi isivinini somdlalo. Enkondlweni sinegama elithi isigqi senkondlo, siyashesha noma siyanensa, kodwa enovelini asinawo lawo magama. Okwanamhlanje sizokuma lapha. Ningakhohlwa niyathandwa.